Hey, nemuntu iqhamukile endotathulekile namhlanje. Malini konje kwethu? Bafa angazi nami ukuthi kade ngagcina khona ngagcina ku 45 angazi noma kusewona namanje. Hayibo 45. Ya, kuyadula ndoda ngisilo no petrol nawo nyukile sibaba. Usaqhamusha khandeke umuntu ayibamba bamba. Uthi look, baby. Bafuyini ngathi iphara leli sanga. Semadoda kambani. Kambani. Kura sinibheke kwa. Sakava ijusa. Oh ya. Semadoda ngiziya lesithura lapho. Ithura lasta. Theni? Ya ikodoma. Yewe. Kahle bafu ayikho imali. Yewe nozalawa. Ndoda imali ayikho nje. Oh nyakoloze. Hayi lutho. Yakhoza ukufuna imali madoda. Ayikho ndoda ayikho imali. Kufanele ngifune ezinye indlela nomadala imali. Ndoda ayikho imali ade nofuna sikhulume kanjani. Manje abasichazi indlela manje indlela imali songifuna ngezinye indlela njengamanje. Ndiyakoloza le mali. Nyakoloze nale mali madoda. Bafu mana kancane bafu soxoxa. Mali. Manje mana iyona manje nawo ndoda wamnika imali sesogibela ngani manje. Mani umuntu asithiphele sibhamu wenze njani ke? Ndoda khona i-chance beyingekho kodwa ndoda sizohamba ngani. Ngaza phambi mhlawumbe banayo imali yenye lapha. Hayi ngwenzani imali encane. Yakubo. Ndoda sesize sayeka naleya moto yadlula yazi ngabe sesigibeli naleli paradise. Mbuyile njengamanje. Yazi yena akekho uthindanda angishintshele imali. Akekho. Bafu iphelile iyona le mbunike yona. Awuna uthindanda pho? Nawo. Sisakukhipha. Nenye imali nezilima ne. Sisakubaleka suwane emgwaqweni. Sisakumona. Ewe. Oh shit. Ngobani? Bafethu. Angithi nami ngiyaphila nami ukuthi kuyaphila mafethu. So into esithanda ukuyisho, esithanda ukusho ukuthi bafethu asiwanga. Sikhona amavidiyo asekhona impela. Isawahlelela ukwakhipha. Inkinga manje kunamavidiyo amaningi. Ebekunamantombazana. Uma nje uzima ukuthi siwaqedele. Legacy life nje asazi useqedela kanje. Namhlanje sishaya ividiyo le. Nokho le video besiyini ukuthi sishaya igcinile. Kodwa manje akusenzekanga. Amantombazana besinawo ayibambele manje ale ngamavidiyo kanje. Kodwa ke sisho lutho bafethu. Soqhubeka skiphe amavidiyo. Nokho namhlanje kuyathina nje. Abanye bafethu bajaye igramini. Namhlanje sithenje time. Sheshe sididilana umuntu aqede idingo zakhe. Noma yike into engizokhuluma nathi sizokhuluma. Right, hey, ngiyaphila ke. Ya njengoba nazi nami ukuthi igama lami Njeza. Ya Njeza Njira lapha ku Facebook. Namusho njalo bafethu ukuthi umuntu kade asebenza manje. Abanye ke ngiyazi ukuthi bayithe ukuthi hayi iziyawa ke lezi ngoba zinesikhathi esifidanga kanti hayi manje umsebenzi ukhona. Impela nje ngibhalile ukhona umgqusho omngaka oyitori. Sezomkhiphela nje impela ukudla kwamehlo nibuka. Sike sibonge nakulabo basilandelelayo. Bafethu sibongile nesike kade kakhulu siyagcina la. Phela nesicelo